Let's get indaba ze-1KZNTV fundelo samukeliso kaNgqulunga ngikubingelele mbukeli nazi ke ehamba phambili usukwini namhlanje. Uhulumeni uzindlale kwabase-Emgababa.Inyosi ithi kufezeke isifiso sesilo ngesichuse kanti ke uhlalele evalweni umndeni wekhansela laBulawa. Umengameli wezwe Ramaphosa necabinet lakhe bahambele eMgababa ku-Ward 98 eThekwini ukuzolalela komphakathi nezidingo zawo ngaphansi kohlelo district development imbizo. Lolu hlelo lwethula ngenhloso ukwakheka ukuxhumana phakathi kahulumeni ukusuka komasipala, uhulumeni wesifundazwe kanye nokazwelonke. Lo mcimbi ube nezihibe ezahlukene, ezinye kuzazo ukuhlupha komsindo bekade kumele usetshenziswe obekugcina kwenza nomphakathi ungazwakali kahle mangabe ubeka ikhalo zawo. Okunye okuphinde kwenzeka ukubonakala kwamalungu enyuyana yothisho kuyisathu ephethe izingqwembe ekhalaza ngezinto ezihlukene, ezinye zazo ukunqanyulelwa imali esabelo mali okugcina kwenza ukuthi umnyango ungakwazi ukwenza izidingo zezikole kanjalo nokuqasheka kothisha. Kube sekuvela ithuba la khona umphakathi ububeka ikhalo zawo, ezikhalo neziqamile ukushodwa kwamathuba emisebenzi, ubugebengu, kwaphinde futhi nayo nobhala wanyuyana yothisha isathu lesi sifundazwe wabeka ikhalazo kanjalo nokuthi kuzomela kucace ukuthi kwenzakalani ngomgomo iBela Act. Umengameli wezwe ubesenikeza ithuba ongqongqoshe bakhe ekutheni bakwazi ukuphawula. Ungqongqoshe omnyango wezemfundo uyivezile izinto eziningi, ezinye zazo athe bayazazi bakwazi ukuba nomhlangano osukwini la izolo bakhuluma ngazo. Wathi indlela yaphambili ukuthi uzobonakala ukuthi yiphi imali noma izoqhamuka ngaphi imali yokuxazulula inkinga eyibhekene nomnyango wesifundazwe KwaZulu-Natal. Ndithi maniqinisekisa apha endlini enkulu into yobana siyi-7th administration sixabise kakhulu indaba yemfundo. Yiyo loo nto izolo umongameli uye wabiza intlanganiso edibanisa uNational Cabinet neProvincial Cabinet emamela into yobana zintoni na ingxaki esinazo apha eKwaZulu-Natal ezidibene ne-education in particular. Bayichaza ke uPremier wayicacisa into yobana eyona ngxaki esinayo apha eKwaZulu-Natal yinto ngoba kungabikho kwemali. Into endiyivuyileyo ke mongameli is that la meeting had an outcome, and the outcome was as simple as this, that in the next 3 months before umphathiswa wezemali adeliverishe ibudget yakhe sizawuthetha-thethana neprovince sibone into yobana sibonelelo sini na esinosenza for abantu baseKwaZulu-Natal. Ungqongqoshe wamaphoyisa uthi iningi ikhala seke bayithola ngezindawo ezifana nakoMlazi, iMalukazi kanjani nakhona uMgababa eyithinta ubugebengu nokudayisa kwezidakamizwa. Uthi izinto abazozenza ngeke bayiqhamise emphakathini kuphela maduze kunomnyakazo ozokwenzakala kulabo abathintekayo. Ukhona ke okhale ngobugebengu mongameli lapha eMalukazi ubhekisisa Gumede. Sizoke siyibona indaba yaseMalukazi iyasihlupha yona kanye noMlazi nje wonke. Kodwa ke kukhona okuzayo, angeke ngisho manje ukuthi inezayo ngoba imininingwane yakhona sisayikhulume nje no-National Commissioner wamaphoyisa uGeneral Masimula osekusele ukuthi sizohlangana no Provincial Commissioner
ukuze sikwazi ukuyibopha sizobopha itulo labo bonke laba bantu abagangayo lapha eMlazi nakwezinye indawo bobona maseliboshiwe ukuthi yilo lelitulo ebengikhuluma ngalo la uma ngabe selibathinta ngendlela lobathinta ngayo. Undunankulu wesifundazwe naye ubese Iphawula ngodaba lokushoda kwamathuba emisebenzi wathi zikhona izinhlelo asebezethulile zokubhekelela ulusha kanjalo nabesifazane abafisa ukungena emabhizinisini. Sinohlelo ke olunye lokuzama ukulekelela isimo sabantu abasha abahleze emakhaya engekho amathuba. Sabeka ke imali engango 100 million yokulekelela intsha lena esemabhizinisini nefuna uqala amabhizinisi. Bese kuvaliwe ke uma kuphela uOctober. Kodwa sesi-extendile sesikovalwa ukuphela kukaNovember. Makukhona abantu abasha abasemabhizinisini nabafuna ukungena emabhizinisini. Salontsha ifund ka 200 million yabantu besifazane abangena emabhizinisini. Esicela ukuthi ngoba sathi ukusebenza kwethu ikakhulukazi siyongena ngomasipala kunamakhansela ke aziyona ukuthi kuze axhumanise nina kanye nathi njengohulumeni sifundazwe ikuphi okuyokwenzeka. Lezi imbizwe kaMengameli zihamba zonke isifundazwe ekhona eNingizimu Afrika ukulalela izikhalo zomphakathi. Kanti nondunankulu wesifundazwe usibazwe Ehambele ezinye izifunda kusona isifundazwe njengoba sebeqalile eMkhanyakude kanjalo naseMsunduzi wathi basazoqhubeka ngoba kholo ukuthi ke emphakathini ngqo ikona okubalekile ukuzwa ikhalo zabo. Kodwa Hosbisi wezindaba ze1KZNTV ku channel 261 ngisemgababa eThekwini. Sibakhumbuzeke ilembe nezinqotho make seliphaka impi isichuse sowabe ngombumbu wesizwe samaZulu uShaka kasenza ngakhona esivuleke nguMengameli wezwe nesilo eKing Shaka International Airport. Lokhu ke kudalulwe inyosi yesilo uBuzitsheni Mdletshe ngesikhathi ke khuluma neziko lezindaba kulandela ukuvula kwaso izolo. Umdletshe uthi ke kuyintokozo ukufezeka kwesifiso sikaMdlokombane noMesa Khothama sokubaka umfuziselo welembe ulikhiphe njengoba linjalo. Ivukwe usinga yahasha izibongo zeLembe.1KZNTVNEWS yesilo Iphawula ngumfuziselo walo ovulwe ngokusemthethweni osukwini lwayizolo. Inyosi yesilo uBuzitsheni njengoba ke ithi ilembe lalima kanjena uma ke seliphaka impi. Ngisho nje ngicimeza amehlo ngiyasibona ngoba siyilokhu njengathi ngiqala ukubona ilembe lalimi kanje. Makuthiwa nje nyathejame ngomkhonto pheke omzimvubu namampondo esabukuyehlela kwakushiwo imi kanje yayifika ime kanje impi yayo ilandela ngemuva. Umphumela omuhle kakhulu ukuthi izwi lengonyama endala lifezekile namhla noma ke selifezwa indodana yayo ingonyama okuyingonyama ebusa namhlanje. Kuyintokozo kuZulu, kuyintokozo emakhosi nasalala nasesizweni sonke nje somhlaba ngoba nawe nje noma ubuka awubuzi ukuthi liphi ilembe leqamanya amalembe ngokukhalipha. Lo mfuziselo umbulwe ngokusemthethweni isilo umsuzulu kaZolithini kanye noMengameli wakuleli emcimbini obuyindumezulu obubanjelwe esikhumulweni seyindiza iKing Shaka izolo. Kuzokhumuleka ukuthi lo mfuziselo kwaphoqa ukuba ke uqalwe kabusha kwazise obuzokwethulwa ngonyaka u2010 isilo esebuza uZolithini kaBhekuzulu sasingeneme ngawo sithi ke uveza ilembe njengomfanyana wezinkomo. Izolo amabutho abuthane kulesikhumulo ukuzoyibonela ngawo lenqophamlando kanti aphawule kanje. Kusho injabulo enkulu, kusho ukukhula kwesizwe, kusho umlando wesizwe ukuthi waseke ngempela ukuthi siyisizwe saqoqwa ngibani ukuze sibe ngaka negama lokuthi singamaZulu lisuka kuphi elembeni leqamanya amalembe ngokhalipha siyabonga. Jabule kakhulu ngokuba lana eThekwini eKing Shaka iPort sizombula itshe leqhawela kithi uShaka kade singazi asinazi ngiyaqala nje ukufika la ngilengizwa ngibuka TV ngiyajabula kakhulu and ngithi nakuhlanga nje kwamaZulu singaphoxani sibambisene ngiyabonga kakhulu ngithi zonke inkosi sibusise. Sijabule kakhulu ngokuthi sivulwe uKing Shaka ngoba nesizukulwane esisayo
ungazuthi naso singayithanda lento leyenzakalayo ngoba kufundiswa sona ukuthi kufanele ukuthi izinto ezamasiko zigcinwe kakhulu. Ikona okubalekile lokho ngoba nesilo sikhulumile ukuthi yonke into ibalekile, isiko lakaZulu libaleke kakhulu, iyona culture ebaleke naso sonke izinto ehamba phambili kufanele sihloniphe ngaso sonke isikhathi. Into engifundile siswami ngijabule kakhulu ukuzwa uMengameli naye ejabule ezweni laZulu Natal and nesilo futhi abeka kahle ukuthi asihlanganeni nalo ngeke silahle futhi kuzohlalela isilo samaZulu and ubuZulu ngephele buhlaliswe amaZulu and ngajabula kakhulu nami ngiyazigqaza neba nayo izigqaza ngathi nami ngiyazigqaja futhi ngayi ukuthi ngiyajabula. Sijabule kakhulu ngoba nesizukulwana sethu sizokwazi ukubona izinto ezinhle eziyaphambili. Umfuziselo waphambilini wawudle imali engaphezulu kwa 3 million amarandi kanti lo owamanje udle engaphezulu kwa 4 million. Ubude bawo ukusuka phansi kuyaphezulu buku 13 meters. Eyindabeni ze1KZNTV kubi kuntomkhona Mvubu eThekwini. Umndeni wekhansela le-DA eladutshulwa labulawa usekubhaceni-ke kuze kube yimanje ngenxa yokusabeleka ukuphepha kwawo. Lokhu-ke kuvezwe umseshi ozimele we-AfriForum okuyiyona-ke ehamba phambili ekutheni-ke lilekelele umndeni ngophenyo lokubulawa kukaNhlalayenza Ndlovu. UNdlovu wadutshulwa ngentolwane ezinhlamvu emzini wakhe empophomweni phambi konkosikazi kanye nezingane. Umsolwa uboshiwe-ke ngalesi sigameko obeveleke enkantolo yemantshi eHawick namuhla. Inhlangano ye-AfriForum okuyiyona elekelela umndeni wekhansela le-DA elabulawa uNhlalayenza Ndlovu uthi ubhalele ungqongqoshe wamaphoyisa kanye nomshushisi kuleli ngokungeneliseki ngophenyo lamaphoyisa. Laba bathi banokukhathazeka ngomsolwa oboshiwe kuleli icala ekubeni besola ukuthi ukhona umdediyeli wetulo osacanasa ngaphandle. We obviously have many concerns that in this instance they are dealing with the low-level so-called trigger man. If the person before court is the correct suspect and there's evidence to prove that, even so, we are not and don't see with the allegations of conspiracy that any of the co-conspirators are in court. And this man has been appearing more than once. Again today, he's isolated on his own, no co-conspirators, it does not make sense. Bathi likhona uphenyo abalwenzile kepha amaphoyisa bafuna ukusebenzisana nabo. We've made several attempts to engage with the police on the information that's available. One of the local persons who's well known in Duna, we were informed was one of the main suspects. We are aware that he was before court on another matter regarding allegations of alleged stolen property in his possession. There's a warrant for his arrest. And once again, it appears that he is out of the reach of the long arm of the law. It's concerning and we're not satisfied. uLiski uthi kunamaphoyisa ajutshiwe kuleli icala kepha uphenyo luhamba kancane. We're not happy with the progress. It's if it is going in a direction of a prosecution, which we hope it will. It's the progress is just too slow for a national task team that's working on a matter of this complexity, and it's almost a year. It's almost the anniversary. So we're not satisfied with the progress. Also, you would have noticed that at the appearances, there's task team members here protecting the state officials. The family have had to abandon their home. They had to find a place to stay. They're extremely concerned about their safety. And despite numerous calls, we are getting absolutely no indication on is there a danger to our clients or not. And why would there be a heightened security at the court? Some kind of security risk must be prevalent and it's not been disclosed. That's concerning. Imantshi ibe isilihlehlisa leli cala ezindabeni ze1KZNTV nguAyenda Dube ngiseHawick. Asike siye itolo sibe siqhubeka nazo indaba zethu. Sikwamkeleke mbukeli ubukele zona indaba ze1KZNTV nazi ihlokwana kwizona ehamba phambili usuku namhlanje.
Uhulumeni uzindlale kwabase-Emgababa.Inyosi ithi kufezeke isifiso sesilo ngesichuse kanti ke uhlalele evalweni umndeni wekhansela labulawa. Ichweba laka-Transnet Richards Bay nyakatho nelikaMthaniya lamukele kumkhumbi ukuqala wezivakashi i-SH Diana njengoba ke namuhla bebevula ngokusemthethweni uhlelo lokuvakasha kwemkhumbi i-cruise season ka-2024-2025 eqala njalo ngenyanga kaNovemba iziphela ngo-April. Ukufika kwalomkhumbi kwandulela ke eminye ezayo. Ekhuluma ke neziko lezindaba lo yinduna kuyicheba uGugudube uthi ukufika kwalemkhumbi kulekelela kakhulu ukuthuthukiseni imboni zokuvakasha ngaphansi kwesifunde King Cetshwayo kanti ke nosomabhizinisi abancane bazokwazi ukuthi ke badayise imikhiqizo yabo kwizivakashi ezobe ihambele kuleli. Uvule ngeke kusemthethweni namuhla i-cruise season ka-2024-2025 njengoba ke ichweba lase-Richards Bay lamukele umkhumbi wokuqala wesivakashi i-SH Diana ehambeke izithuku ezimbili suke eKapa iza ke echwebeni lase-Richards Bay. Ukufika kwalomkhumbi kwandulela ke eminye ezayo njengoba kulindele ukuthi ke kule season kufike imkhumbi eli-14 evela ke ezindaweni ezahlukene. Kunyaka ke owedlule zilinganiselwa ku-1500 izivakashi ezatheleka kuleli chweba ngemkhumbi nabakethembayo ukuthi ke kulonyaka kuzoba isibali esifanayo. Ukufika ke kwalemkhumbi nezivakashi lokhu ke kulindele ukuthi kulekelele lesi sifunda iKing Cetshwayo ekuthuthukiseni kumnotho kuze ke nemphakathi eyakhele lesifunda nayo ikwazi ukuzuza. Le esemva kwami iveseli yokuqala kule season efikile. Maningi kamanye asazolandela azoba u14 kulonyaka. Na last year besinawo abe u14 futhi abevakashele Port of Richards Bay. Ukuvakasha kwawo kusiza kwi-economy njengoba nibona around me kunabadayisi abadayisa izinto zase South Africa engathengwa abantu abavakashile ukuze babonise ukuthi bebephuma eSouth Africa bephuma eRichards Bay bephuma kwaZulu khona nezinto ezigabisa ngoZulu. Kuyaye kube kuhleke ngoba lokho kunezelela emnothweni we-region kanye nomnotho wase Port of Richards Bay. Ikakhulukazi ama-communities akwazi ukuthola indlela yokutshengisa nokubonisa izinto abanazo nabayidayisayo. Ngokusebenzisana ke nomasipala wendawo bayaqikelela ukuthi izivakashi uma sezifikile ziyaphepha futhi nezindawo abazihambelayo ziphephile ukuthi bengasihambela. Singeke sazi ukuthi azobephethe abantu abangakanani exactly but ngonyaka odlule sibe no 1500 babavakashi sibheke ukuthi nakulonyaka kube njalo noma nangaphezulu. Osomabhizinisi abancane abakhele isifunda bathola ke ithuba eliyingqayizivele lokukhangisa ngemsebenzi abayenzayo. Bathi ke le madlana abayitholayo kuzivakashi iyabalekelela ukuthi beqhube nokudayisa bekwazi ke nokuziphilisa. Ufika ama-tourism benanke afikile. Siyajabula ngoba sifikile ngoba kuyasilekelela nje ukho konke ufundiseni izingane uphila nje ekhaya ukho konke nje siyakwazi ukuthi kube khona basinikeza khona imali sikwazi ukuthi ukuphila nje ngoba phela impilo imali uma bafika nemali yangale mfana wami sesiyazi ukuthi uma befika nama-dollar noma befika nama-euro siyawathatha sihambe siyowashintsha absa uabsa wasenzela indlela ukuthi siyakwazi ukushintsha khona siyahamba siyoshintsha siphile. Kwethulwe ke incwadi ebizwa ngokuthi ke Life Beyond Common Line Outer Space ekuhloswe ngayo ukugqugquzela intsha kube ke ingene kumkhakha wezomkhathi iscience ubuchwepheshe kanye nomnjiniyela. Le ncwadi ke izolekelela abantu kuba baqonde kangcono ukuxhumana okukhona phakathi komkhathi imvelo kanye nomnotho. Udokotela uThabani Mazibuko uqhamuka inhlangano engenzi inzuzo egxile kwezomkhathi nezobuchwepheshe iSouth African Space Technology for Sustainable Development wethule incwadi ebizwa ngokuthi Life Beyond the Common Line okuhloswe ngayo uheha abantu abasha ikakhulu kabafundi ukube bengene emkhakheni wezescience kanye nezobuchwepheshe. uMazibuko uthi le ncwadi izophinda ilekelela abantu kube beqonde kangcono ukuxhumana okukhona phakathi komkhathi
nemvelo kanye nomnotho. Ngifunde kakhulu ngobuchwepheshe bomkhathi manje ke ngabona akwanele ngoba mangihambele emphakathini sile foundation sambile senza ama outreach programs singena emphakathini sifundisa kodwa sabona ukuthi akwanele ulwazi alifikile kangaka emphakathini yasemakhaya so sayenza lenhlangano ukuthi ayibhale ngisho incwadi ngoba siqhuqhumezela yona ukuthi ingene ezifundweni zobuchwepheshe bomkhathi kodwa ke asibhale manje kuyicacisela ukuthi yini ngobona nje incwadi yethu yokuqala kube uMangwe the Space Boy leyo ncwadi yalontsha lapha eThekwini ithe ilandela ngabiza ukuthi ngizoyilontsha eUnited States of America eChicago ngaphinde ngayoyilontsha eWashington DC ngoba kubukakala ikusasa lakho ukuthi akusikho okuncane ukuthi ukufunda nje science asifundele ukuthi siphase kuphela kodwa sifundele ukuthi sisebenzise ukuxazulula inkinga umphakathi wethu obhekene nazo. Le ncwadi ingeyesibili kaDokotela Mazibuko ichaza kabanzi ngobuchwepheshe obusetshenziswa ke ukuqapha okwenzeka emkhathini. Kodwa le ncwadi ke isidlulele ekukhandeni ugqozi isitshela abantu ukuthi kanjani uma ufuna ukuba astronaut wenza kanjani iziphi izinto ohlangabezana nazo ngale komkhathi ngoba isho nje ithi life beyond the common line. I-common line ilo line ohlukanise lapha umhlaba nomkhathi. Ngakho ke ziningi izinto ezingenza kunempilo eningi eqhubeka ngale esisiza ukuthi sixhumane njengoba ubona nje location ama GPS njengoba ubona lento ekuthiwa earth observation esitshena ngesimo sezulu kanjalo nokuthi kuzokwenzeka iziphi inhlekelele. So ke lencwadi ichaza konke lokho ichaza ngama planets akhona ichaza ngama telescope ichaza ngeinsiza ezikhona nama mission nje ukuthi la emhlabeni yini ucwaningo olubhekene nomhlaba. Uma uya kuyiMars iluphi ucwaningo olwenziwa khona uma uya kuyiMoon iluphi ucwaningo olwenziwa khona ukuze lezo zinto lozibheka ukuthi lama planets reaction yawo noma ibehavior yayo ingenzeka kanjani ukuthi ilungise inkinga thina sibhekene nazo la emhlabeni kuyiplanet Earth. Le nhlangano ithenza konke okusemandleni ukwazisa kumphakathi ngezomkhathi nescience. Nama programs ke sinawo eswenzayo eswenza umsakazi nawo zo izikole kakhulukazi ama high school kwenzela ukuthi mebefika ko grade 11 befike sebekwazi ukuchuza lezo zinto lezo abafuna ukuthi bezenze kwenzela ukuthi noma befika ema university sibefike sebazi ukuthi umuntu ufuna ukwenzani. Abafundi abaqhamuka kwizikole ezahlukene ebebeyingxenye lomcimbi wokuthola kwelencwadi bathi kuningi abakufundile. I'm actually revealed to all of the opportunities of which I can actually get through science, like learning about new stuff, the kind of the places I can be just because of science. I'm learning a lot, honestly. I think I know manje ukuthi ngifuna ukuba yini since sengifikile lana yabo. Kahle hle mina bengithi ngifundela ukuqeda ngidla ekhaya kodwa ke sengiyabona ukuthi I know sekuyahlangana ukuthi no yazini I want to learn more about space ukuthi kahle kahle vele because vele ngumuntu othanda ukucabanga so kahle hle I can fit la. Le ncwadi ifundwe yaphasiswa kusolwazi uMartin Snow waseNyuvesi Colorado eMelika. Iqembu le-IFP ngaphansi kwesifunda iZululand lithi ke selilungiselela ukhetho luka-2026 lokhu ke bakusho ngenkathi kuqhubekeka umhlangano waleli qembu kulesi sifunda obubanjelwe eCecil Emets eFryhead lapho ke khona omasipala abakheleke lesi sifunda bethule khona imibiko yabo nangohulumeni. Iphini likanobhala jikelele ku-IFP uAlbert Mncwango uthi ke kufanele begqugquzele intsha ukuba ke uthathe umazisi ukuze kwazi ukuvota ngonyaka 2026. Iphini likanobhala jikelele weqembu le-IFP uAlbert Mncwango uthi lo mhlangano ubuhlelele ukulalela imibiko yeqembu ngaphansi kwesifunda iZululand. Kule mkhandlu esingayiphethe sizoya khona maduzane nje emhlanganweni inguyazana strategic planning lapho sizobe sakha khona amasu okuthi sizo ibuyisa kanjani. Ikakhulukazi ke la dadwethu sesiqala khona ukuvivela ukhetho luka-2026 siyayihlela sizohlela izinhla zethu amaziko besibheka ukuthi emazikweni kuhamba kanjani eyingi nehamba kanjani naku district uqobolwayo. Ngakho ke okuzolandela kusuka la ukuba sibe nama strategic planning sessions azokwenzeka ezingeni lama constituencies ileyo naleyo constituencies zobiqhamuka ne-action plan yayo ukuthi ukulungiselela u-2026 yini esofanele siyenze. Uphinde waveza ukuthi kufanele ukuba begqugquzela abantu ngaphansi kwalesi sifunda ukuba bebhalisele ukuba ngabavoti ikakhulukazi ukulekelela intsha ikwazi ukuthola umazisi. Sisola sengathithi abantu baseZululand bakhona abangabhalisiwe njengabantu ngabavoti. Ngakho ke kuzodinga ukuba
ileyo naleyo mkhandlu ithi ukuphakamisa amasokisi ekuthenini sigqugquzela intsha okokuqala iyothatha ama-ID ngoba indlela yokubhalisela ukuba ngumvoti iqala ekuthenini unayo i-ID. Ngakho-ke siphume nesinqumo la sokuthi akwenziwe inhlelo-ke zokuphuma imikhankaso yokuyobhalisa intsha kakhulukazi ukuba ibe ngabavoti. Siqala ngokuyisiza ukuthi icoshe ama-ID. Khona manjalo sihlalo waleli qembu kwisifunda iZululand uMichael Khumalo uthi abenzanga kahle okhethweni likazwelonke lalonyaka nalapha aphinde aveza khona udaba lezitolo zabokufika eseziyingozi emphakathini. Kulolu khetho lika 2024 akade sikulo la iZululand asenzanga kahle nakuba sibe phambili kodwa sibe ngaphansi kuka 51%. So ke lokho akusijabulisile besizohlangana ke sibuka amaqhinga okwenza lokho nanokubuka ukuthi ngokwe service delivery sizokwenza kanjani kodwa sikuthintile futhi nokuthi udaba lwe disaster isimo sezulu climate change iya ngokuyashintsha izulu malike lathi nje kwemuka izindlu nani kade sikhuluma futhi nangalokho kodwa sikuthintile futhi ukuthi thina njenge-IFP sifisa ukuthi uhulumeni alibheke siselolu daba lokuthi izingane zethu ziyafa ngokuthenga ezitolo ezingekho emthethweni. Njenge-IFP ke sithe sizosukuma ukulekelelana nabemthetho iibhayiza zonke lezi ezikhona ukuthi zibhekwe zihlolwe ukuthi azinabo yini ukudla ese-expire. Thobeka Dladla endabeni ze-1KZNTV ngise-Vryheid. Siphinde futhi sayitolo sibe siqhubeke nazo indaba zethu. Siphinde sikwamukele imbukelo ubusabukelo zona indaba ze-1KZNTV sikhumbuzo bekuyizona behamba phambili usona namhlanje. Uhulumeni uzindlale kwabase-Emgababa.Inyosi ithi kufezeke isifiso sesilo ngesichuse kanti ke uhlalele evalweni umndeni wekhansela laBulawa. Ake sibheke engosini yezomnotho. Irandi lakuleli 17.36 maqhathiswa nedola semelika libo 18.75 maqhathiswa neeuro libo 22.56 maqhathiswa nopondo waseBrithani golide lona lu $2,685.56 ounce olongahluzo wona u$75.63 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Ubona ama-Proteas engalisebenzisa uchungechunge le-T20 ne-India ukuthobeka amanxeba okunqotshwa leli qembu kwamanqamu endebeni yomhlaba yangonyaka oseke wagijima eqenjini lesizwe uKhaya Zondo lamaqembu agcina ukududulana kwamanqamu ose-Kensington Oval eBarbados ngoJuni. Lo mdlalo wanqotshwa i-India ngama-runs ayisikhombisa. Uzondo uthena kuba lolu chungechunge lomdlalo emine luzobe lungumqhudelwano ohlukile kodwa ke bangakubuyisa ukuzethemba eqenjini lakuleli ukuziphiniselela le midlalo kuyiqala namuhla umdlalo wesibili uzodlalela eGqeberha ngesonto owesithathu ke-Centurion ngomhla zili-13 kuLwezi bese kuthi ukugcina ube seGoli ngomhla zili-15 kuLwezi. Nasike isimo sezulu esingalindeleka. Bukeleke ziyaguqa bese kuphathele zona usuku namhlanje mina nawe sohlangana kusasa futhi ngase isikhathi esifanayo impela sonto emnandi. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile